Ifundibuza umbuzo wena okwakho uzophamisa uma kukuthi umkhwenyana ophafu kuleyo uzophamisa isicathulo sikamkhwenyana. Uma kuhuwe uzophamisa isicathulo sakho. Clear ne? Clear. It's a funny game ne? Sifuna ukubona ukuthi bazana kanjani. Uma bezophamisa isicathulo esifanayo bonke, that means bazana kuleyo item. Lembuze la angibatshelanga abayazi ukubona. Ozozwa ngapha angifuni icream. Kodwa nje simplification. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Boys, are you ready? Okay, ake ngiqale njalo simple question. Ubani uthanda omunye kakhulu? Hayo mashayini izandla. Correct. Tick. Question number 2. Who is more talkative? Ake ngisho maselethe. Othi manje nje. Ongaphoreki ngoba ukhona uzokhuluma ngiyakhuluma ngiyoshela ke lokho. I what the thing is, I'm first day now. I'm gonna keep it next time. Okay. I guess it's nje naku now 10,000 rand. Niyaphiwa. Ubani ngathi baby let's go out. Hey, nawe bayazana. Kodwa ngathi konke nje uhappy. Engathi ubhaye nje konke. Okay. Question number 4. Ubani one taste right egqokeni to choose the way. Hey, kazi wena nowakho. Okay, yabona ke lapha ke. Zoyengizwe. Uma ngathiwa ngisele endlini. Then after sekuqhamuka abangani bakamakoti bona la. Qhamuke nalaba bakamkhonyana. Ibapha abangani abakabane abangathi friend let's go out. Okay. Uyaphikisa magodo udabakho. Nawe uyaphikisa udabakho. Okay. Yona ke lo. Ihlele endlini kumnandi mbeka inyawo kosofa ne. Ebese kungena inyonga. Ubani ngabani yaqala? Oh, umama, awayishaya kuzo mbe. Umayishaya ba? Ikuba manje. Who has the better taste in music? Way. Umama ngimazi ethi athanda uBenjamin Dube. Ukuhloleni. Okay. Imbuzo le. What are very obvious? Ngoyani. Ubani odla kakhulu? Hayi mina ngibona. Ukhoyana. Mkhonyana. Mkhonyana udla kulmama. Ngani umuntu usilingile uyambona nje. Hayi bafuli ke. Obana bo kancane kugcina khandi tenkulu. Hey. Okay.
ubani kodwa nami manje ngiyabuza nje. Ubani othatha isikhathi esiningi efonini ecofa ifoni? Obviously. Ubani ohlale online kimi kakhulu? Shuthi uthi ubongani, usho ukuthi ubongani ubhizi bafu ubhizi ngoba usuke ukhanda umsebenzi ye-communicator. Angijebo ubhizi. Yeah. Cishe angwenza uba ugcina lo. And if no pendula lo mbuzo, ngizocela ningiprovide lento engiyishoyo. My last question is, ubani odansa kakhulu? Washa. And he or she going to prove. Shit about that too. Now what's your man? Oh, utohlala ingoma lo. Shuthi ngathanda uzodlala ingoma ezophinde futhi phinde lo asine kuyo leyo ngoma leyo lo adanselayo umama. Okay, awungiphe the beautiful was natural uzobagqokisa ngifuna beze ngaphambili bezoshayela i-first dance. Ebese ngicela into eyodwa ke. It's how they dancer beshayela, this is the first dance yabo. You can't be dancer when you come by your friend or you come by your